Usuphelile umkhuleko. Sikhotha ikhasi lokugcina lesambulo. Ubaba wethu osezulwini, sikhuleka ukususa lesi sigaba sokuphela, isimo semihla ngemihla okungenani usinikeze umntana wakho ukuthi maqede sesijikele kuwe mathupha baba. Bese ukuthi kulokhu uxoshe izingilosi maqede unikeze thina ithuba. Isho ngoba silwazi kangcono usizi lwabahluphekayo ngakho-ke sawubaphendula abakhulekayo. Senze usheshe ufike umthandazo wabacelayo. Silinganise inani lesikhathi sokuphila ngokwengeza ucebo kungabikho abaswelayo. Sikhande umlingo ofunda inhliziyo ngesithunzi ukuze sizobona abaqashe baba. Bese ukuthi kulokhu izinto zenzeke ngendlela ezihlukile. Izibalo zithi sebelishumi abafeli babo. Thina singaboni.